izingane zabo azikho basifundise phesheya phela zona. Empilweni thina hlalele ukuhlumezeka kuleli zwe kube kuyangathi ngabe kudala sathutha. Kunzima-ke nokuthutha kuthina ngoba nezimoto nazo zikhokhela imali, kanjalo nendizamshini ikhokhela imali nesiphilelayo thina. Empilweni sesahlalela ukuhlukumezeka, impumelelo isiyiphupho lapha kuthina abantu abamnyama. Thina ukukhala kwethu sekuphenduka inhlekisa kwabanye abantu, sikhala mihla namalanga, alikho elamahala, sesakhulela yona inhlupheko. Empumeleleni kunzima kakhulu ngoba nezingane siziletha kona nomhlaba siziletha kuyona inhlupheko. Ngoba umuntu omnyama nakuyena kunzima ukucabanga kwesinye isikhathi, imisebenzi, imali.